ebandleni. Amen. Sothola incwadi kaDaniel 12 uverse 2. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka. Abanye bavukele ukuphila okuphakade. Abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Amen. Amen. Sule bandle. Amen. Incwadi kaIsaya 60. Inkazimulo yezayo yeSiyoni. Haleluya. Vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Inkazimulo kaJehova iphumela phezulu kwakho. Ngokuba bheka ubumnyama buyasibekela umhlaba. Lesigayegaye abantu. Kepha uJehova uyaphuma phezulu kwakho. Nenkazimulo yakhe iyakubonakala phezulu kwakho. Amen. Amen. Daniel chapter 12 verse 2 uthi abaningi abalele bayovuka. Amen. Uthi abaningi abalele bayovuka kodwa ukuvuka kwabo kwehlukanisiwe.
ithi abanye bayovuka bevukele ekuphileni ithi abanye bayovuka bevukele okuningisweni kwaphakade sobhake wena ukuthi ukuphi phakathi kwalezi indawo embili ezikhethiweyo uthi abanye bayovuka bevukele ekuphileni ithi abanye bayovuka bevukele ekunengweni kwaphakade sobhake ukuhamba kwakho ukuthi wena uhamba kanjani phela badleni phula kwazalwana Isaiah 12 Isaiah 60 chapter 60 verse 1 and 2 okay uzwile ithi vuka ukhanye ngokuba ukhanya kwakho kuyeza uthi nenkazimulo kaJehova iphumile kepha iphumele phezulu kwakho amen phula badleni sobhake wena ukuthi ukuphi nendlela noma uyovuka ukhanye yini ekhambeni kwakho noma uyovuka abantu bethi sayisakhathala isayona esigqoka ingubo ezimbalabala noma uyokuhlupha ekhaya bethi asisalala ekhaya lokho kwahamba ubana sisakwazi ukulala ekhaya wena uthi vuka ukhanye ngoba inkazimulo kaJehova iphumele phezulu kwakho amen badleni amen bekuyilawo mazwi baba engizokwedlulisa kubaba ukuthi afundiweyo phakathi kwendlu yokukhuleka uthule badleni lo nalo wathathe lapha athatha khona abeke lapha abeka khona afonele khona uNkulunkulu uthule badleni uthule kubazalwane ngiyabonga kakhulukazi bazalwane ngizwa nginentokozo nenjabulo uNkulunkulu menihambisile wanigcina wanilonda wanaze nazofika phakathi kwaleli khaya ninyama ehlangene nomphefumulo uNkulunkulu lokho eniphephise njalo nabanye abasezayo futhi siyakhuleka endlozini ngathi abahlangene ukuthi uNkulunkulu sengathi ngabaphephisa beseza bese niphephisa futhi seniphindele emuva nifike emakhaya niphephile uNkulunkulu njalo uNkulunkulu bese niphe isibusiso ukuba khona kwenu nje phakathi kwaleli khaya ngicela nishayele izandla abazalwane oke maye
incwadi le kaIsaya 60 akabonga uNkulunkulu. Thande kakhulu le ncwadi bangcwele evusela ngamandla akabonga uNkulunkulu. Amandla kaNkulunkulu aseSiyoni, amen. Ukuba avuswa amandla eSiyoni akabonga uNkulunkulu. Umuntu athatha amandla akhe, amen. Athi inkosi ngisiza amandla ami angashoni phansi,
amen ngoba kulesi sikhathi bangcwele sikuso manje kunesikhathi lapha amandla ashona khona phansi ngenxa ke bangcwele yohambo amen bazalwane kodwa namhlanje incwadi yasiqinisa sibuyisele endaweni ukuthi hayi amandla ethu angaphela sibuyisa amandla ethu ezayona ngabo uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wasithanda ngoba esithandile wathanda izwe lakhe wasethi entaba sesiyoni iyakuzanyeza nje abantu bonamathela kuyo yabo uNkulunkulu ngakho uma uyisayona ufune ungayinyezi noma ngabe ingumuphi umzala uma ungumzala nje siutshela ukuthi hayi khona ungumzala mthanda uNkulunkulu yabo uNkulunkulu muhle ke bangcwele umuntu obuyela kuJehova amen noma imthwali ngaba ngakanani yabo uNkulunkulu kodwa ayisho ixabana noNkulunkulu ngoba ngale nkathi uthwele amen kodwa umthwalo uyakusinda amen awufuna umuntu ozokuthwalisa imthwalo amen ngoba uzohamba endleleni ubheka omunye umuntu ukuthi hayi mhlawumbe uzongibambela ngeke kwazi ukuthwala kodwa ukhona lo omahlombe akhe abasindwa lutho haleluya yilo semfihlakalweni amen sinikiwe amandla amen okuba siye kuye bangcwele ngomthandazo amen alikhe elinye igama esingayaka ngalokuya ukuba siguqe ngamadolo sithi inkosi kule mthwalo esiyithwele kusukela namhlanje ayidilizwe haleluya bazalwane nombani bangcwele endlini uphethe wakho ubhakha amen noma ubani la endlini kodwa ulele embhedeni abo uNkulunkulu haleluya noma ubani la endlini ulele wodini yakhe akambona omunye umuntu ukuthi abulele na ulele wodini akambona ukuthi omunye umuntu nawe uyagula amen kodwa ubheka ukuthi lona uyagula kanti yena nawe uyagula amen abheka ukuthi ulele wodini kanti akayibona ukuthi ulele wodini haleluya bazalwane haleluya ngiyabonga kakhulu izwi lenkosi bazalwane liyaguqula izinto lidala ongekho likwenze kube khona libuyisa ithemba bangcwele uzathi ngena ncwadi yakhe engcwele ubusisa umuntu othemba lakhe likubanika uJehova amen ngoba uyofaniswa nani haleluya bazalwane muhle umuntu othemba lakhe likuJehova hayi umuntu othemba lakhe luleke kumuntu ngoba umuntu uzofaka elinye ilanga uyolibeka phi ithemba uyaqala phansi afuna omunye umuntu ozoba lithemba lakhe ebese yabhidlika ngelinye ilanga ngoba bangcwele umzimba engikhuluma ngawo noma umlomo engikhuluma ngawo ngelanga uzokhathala ungasakwazi ukukhuluma haleluya lithi lenkosi ngelanga ngisho inkomishi yakhe imbala okade ephuzela kuyo uma esedlulile nje yakhathala inyama akusobenze lutho ngayo ukuphela nje sekuyithuna haleluya incwadi kaJeremiya kodwa bangcwele benkosi akusekho kwami sekuyithuna nje ngoba siyahamba bangcwele kodwa sinamathuna haleluya bazalwane siyahamba siyaqhongoza kodwa sinamathuna amathuna ahambayo amen kunamathuna bangcwele azolala phansi engasakwazi lokuhamba amen bengifisa namhlanje bangcwele kule nkonzo yedebo zami wonke umuntu avuselele enhlizweni yakhe athi impela ngimuyibonile uNkulunkulu empilweni yami wazwa ishintsha impilo yami wazabaleka ngishabangani ngoba umngane uzobaleka uma esefikile kuNkulunkulu nabezwe bazobaleka abazukuthanda ngalenkathi bekuthanda abantu akabe kuJehova kuwe ngoba basema uqhamuka bahleke bonke abantu futhi ngalesi sikhathi abantu uthi mawuthi uyaqhamuka bathimisa amathe noma bakhuluma bodwa njengeyinhlanya yilapho inkosi sifikile kuwe ngoba uthi uJehova ngiyakufuna exukwini angufuni kwabaningi amen ngathi masahamba nambazalwane amen ila uNkulunkulu akufuna khona hlobo zami ukufuna lapho usuwedwa amen uthi phumane exukwini ngoba ngizukunibona indoda emzakho bazalwane ngiyahamba esefikile uJesu Kristu seshimela ivangeli yaza afisa ukunombela phezulu ehlahle ngoba hayi ngoba yayimfishane ingakwazi umbona kodwa khona kwasala kuyo ulolame unyukana lo ingakho inkosi ithi baphuma umhlonyeli owahlonyela imbewu wayihlonyela endaweni emhlabathini othambile
onye kodwa kwadini kodwa uyaqosha zinyo sayifafaza bonkulunkulu ingakho amazizwe lenkosi ma lifunda umele limzuzu umuntu haleluya enye yamina ke bangcwele yamina kahle kodwa isenza njani yasiyaminya kulezinto eziminyana umuntu ngonkulunkulu athi mayifika izinto kuya athi cha hayi ngibezwe kahle omama uqulu bangibonile ngihambe estation noma bangibona ngihambe edolobheni bingakho sebeshumela kanjena ngoba babona mina kanti hayi umama uqulu Bishop Kazi lifikile izwi kuye lathi hayi khona umkhokheli khuluma ngale ndaba ngoba khona into onakele kule ndaba haleluya bazalwane haleluya ahlali ngamzuzu ingane zami nani baholi bami izwi lenkosi liyamzuza umuntu ingakho sila ngoba sazuza haleluya futhi ushumela kehlo bezinhle sishumela ivangeli baholi bami singamlandaba noma ngabe basithanda amen noma ngabe umuntu usenze njani amen kodwa ngifisa into eyodwa ushumela ivangeli into esekhala amen sihambe nalo ivangeli njengoba linjalo umvangeli ubiyela amen bangcwele ngiyabonga nje umvangeli ngoba uthenza kubenza kwini uma gwazi weseplan ukuthi ayikhona ake sithi sizofaka amandla lapha ngabonga uma njalo ndophile phambili ungapheli amandla amen ngeke sikhuluma oningi kodwa indaba zixoxana noNkulunkulu yakhe indaba amen ngoba manje ukhuluma nami nawe indaba ngihamba uzuyizwa kahle amen noma bathi abelungu awuzuyi understand amen bangcwele kodwa kufanele ukhulume noNkulunkulu khona uzozwa indaba yakho ungayixoxela omunye umuntu thana inkosi izwa okwami inkosi engusho kuwe amen ngoba uzotshela umuntu uzosima umtshela umuntu angezwi ukuthi uthini amen kodwa sifisela abangcwele ibandla lonke likaNkulunkulu haleluya ngila empaphala hathi ngathi nabaza ngafika ngena ngizulini elishaya imvula ngahambeni ngabonga amen kodwa ngiyabonga nje mangifica ingane zikababa zikhona amen bamagwaza nabavangeli nabakhokheli zikaNkulunkulu amen kodwa ngiphakamisa udumo lukaNkulunkulu haleluya kunencwadi bangcwele sengizohlala phansi engisenhlizweni yami kakhulu bangcwele le ncwadi laya lapha encwadini kaLuka 22 nawe usuyifundela usuhlezi wakho amen iya lapha kuverse 81 amen la ithi khona ukhuluma indaba noPetro amen ithi manje kodwa wena Petro uzohamba kusephikile uthi mina cha Nkosi angithanda ngokuphika ngiyofana nawe etilongweni mama masafikile itilongo umuntu uyabaleka akabonga uNkulunkulu ngoba ziyafika ikhathi la khathi umuntu athi ayikhona Nkosi ngiyolenga lawe phambanweni ngiyoba nawe Nkosi lapho uyofa khona zishaya insuku ngoba ziyafika zifika noma usukhala noma usujabule noma ngabe ukuyiphi party ongaba kuyo usujabule bese siyafika insuku uthi kodwa Petro uyathi mawusuzuzile kodwa ivangeli wena ulehlisele kubafowenu kodwa qaphelani into yodwa ukuba usathana sengalihluqe kodwa njengonkolweni asigadle gqebo zami singahlungwa usathane njengonkolweni indoda le enguPetro ihlaze ngalo bangcwele ithi Nkosi ngiyakwazi ngiyakuvuma ngiyakuthanda kodwa ifike ikhathi enzima mase ifike ibande ngodonga ithi uthi Nkosi ngizothini intona animathe mase behlezi isehlezi sihamba uqasha khona ithi naye lona ngiyamazi ube kade na uJesu uthi angimazi ngamazi haleluya bazalwane angimazi ngoba la uzomphika ngelinye ilanga amen bazalwane zikhona ikhathi apha zofika khona sekuthiwa wena uyakhona wena uyakhona okholwayo uzobuye ngapha uthi abakholwayo baya ngapha ongakholwa uya ngapha abonga uNkulunkulu qala namhlanje into siphethe ilibhamu isimi kanje ithi hayi abakholwa babuye ngapha abangakholwa babuye ngapha uyoya kulabo abangakholwa ususibona hayi khona sizongena emathunjini uPetro naye wangabaza wabamba ikhanda waqasha ngodonga akangazi ukuthi uyapi ngoba usethela Nkosi lapho uyofa khona Nkosi ngofa khona nasefika ikhathi uthi Petro ngimpheka kathathu niyakakhali iqhubu
ngiyayithanda bangcwele ngoba uyavuselela uba singamphiki uJesu amen singayiphiki indodana kaNkuluNkulu ezelwe bangcwele umama uMaria umayithi kodwa ekugcineni kodwa phakathi kwalabo bantu ukhona ozongikhaphela bayakukhaphela abantu bahlobo bami unabe enkonzweni amen bakukhaphele bakudayise amen bakubiza usheleni amen baze bafika babethi hayi khona awusize kumagwaza singamthola kanjani athi omunye hayi mina ngiyasondela kumagwaza ngazi ngisho ngapha ahlala khona ngazi ngisho iplate lakhe adlela kulo ngazi ngisho ushukela wakhe lona afaka khona aphoze khona itiye athi hayi ngakwenza lokho ngithi igqophi bese esiyasinda umagwaza kanti bagwaza ikhona ithi athi bayifuna umagwaza endlini athi ngiyawuchitha lo shukela haleluya bazalwane bakhona abantu abakhaphela abanye abantu njengoba noJesu Kristu wakhashelwa nawe ehlezi mhlawumbe bakukhaphela haleluya haleluya ohlala ugadile mhlobo wami ukuthi ngena ngizokhashelwa noma namhlanje uzokhashelwa noma kusasa uzokhashelwa ngoba abantu bayakhaphela abantu bakukhaphele ekutheni hayi wena ufuna ugoduka uhambe ngoba mhlawumbe uyaphazamisa futhi ushumela ngeqiniso bakuthanda abantu magwazi haleluya nabaza nabakuthanda mawushumela ngeqiniso amen mhlawumbe uzoshumela awubone umuntu ofaka izinkophe amen athi mawusuthi akufuneka umzali athi mayisesontweni axhome izinkopho ezinde uzobuka ubani phela ngoba esontwela ngokwana haleluya enkonzweni kusenkonzweni amen azaruje afakele kokuhlaza la haleluya njengale nyamaza lesibana sihamba ogqoka ngoNkulunkulu uzobuka ubani esontweni haleluya bazalwane ngoba lo muntu uze enkonzweni uze kwaNkulunkulu lapha azikho insizwa insizwa isithanda iyokubona edolobheni ayikubona esontweni uma ifuna ukubona esontweni iyongena abakhokheli ithi bakhokheli ngiyayithanda le ntombi angazi ngenze njani haleluya manje la inzima indaba yokushubetha ibhangeli manje ngoba uma ushubetha abantu abangayifaki izinkophe abangafaka amacici bese bethi hayi lona usho kimi noma lona uyabheda haleluya bazalwane kanti umzalwane nje akambe khaphi akalule inkophe akenzi lutho nje akarushi umlomo uma umlomo wakho umnyama nje haleluya bazalwane haleluya haleluya ngoba kuthi ke umzalwane uzothanda uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngenkathi kufika mawuye encwadini kaZethronike ithi kuyofika izifo eziningi haleluya izifo zofika ibeningi izifo ngeke zelapheke kuyofika ubufebe kufike uthama abantu besifazana bagqoka amabhulukwe balingisa amadoda kanjani namadoda alingisa besifazana afake izinkophe abekhaphe nawo afaka ama-high heel haleluya ithi ngaleso sikhathi kube sekufika incithakalo amen haleluya bazalwane incithakalo siyayibona ezweni amadoda afaka ama-high heel abekhaphe izinkophe amen abesifazana bafaka amabhulukwe bafaka ama-high heel amen ashaya usikilidi wakhe emlapha amkhona noma eduze kwemoto ethile amen haleluya bazalwane ifikile incithakalo amen ingene bankothi idinga abantu abazokhuleka ihlobo zami bazothi abanye ngiyahlekisa ngihlekisa kodwa ngikhuluma iqiniso phambi kwaJehova ukuthi asiyiqapheleni lezi zinto ngoba ziyingozi kithi amen haleluya bazalwane uma ungumzalwane ungumzalwane amen la endlini azikho intombi azikho insizwa haleluya kwahlezi nje kungosisi nobhuti amen ingakho ke uma udinga intombi uyabakhokhela uyofaka i-relationship ayingayithanda i-report ukuthi ngiyithanda le ntombi kwakwenziwa njalo lelo ivangeli lethu seliuvanzi amen ngoba sebexhakene haleluya usesontweni njalo amen balibulala ivangeli likaNkulunkulu haleluya ngisho esizulwini
kungekhona enkonzweni intombi yayishelwa nje kahle. Hallelujah. Sinobishopkazi nje babezingane 17 years. Ngiyabona kangakanani? Sahamba kahle. Ngiyevanga hamba kahle nawe. Ngiyangithanda ngane zami. Ngiyaxoxa uma ngishumela ivangeli nje. Kodwa ngoba ngiyamthanda. Ingane mawuyithanda umama uyayishaya. Ayibukeli inhliziyo yongena odongweni. Kodwa uyayithinta ithi ngoswazi. Ngoba usulenzelani? Ethanda. Umama ungayishaya ingane akayithanda. Banjalo benkosi ngiyabonga. Kusho kuhle ngoba ngishumela kubazalwane. Amen. Angishumeli ngaphandle. Shumela kubazalwane ukuthi impela uNkulunkulu inkosi nomsindisi. Thina sisonke siyamthanda kodwa siqaphele izinto singazenzi. Esonto nje hayi icekwe. Kusho umuntu ngabela ngalifuni baholi bami. Noma sisodwa emabranchini ethu asikhuzi iciki. Asikhuzi imakeup. Asikhuzi ukufaka inkokho ezini ngoba bona kudanswa labantu. Haleluya siyakwaba siyahlabelela. Haleluya siyanyakaza masinyakaza. Ushanyakaza izikhobe mayigoba kulungi. Mntwana amen. Ngoba ngisho nami ngikhathele ngiyagoba. Amen. No mama bayagoba mase ukugotshwa sokugwatshwa sishundula. Amen. Akufuneki ngikhapha. Amen. Kodwa nje ngikuthanda kakhulu angiboni lutho kwi-makeup, angiboni mashiya amade, angiboni rouge. Amen. Ivangeli elihle ngiyithanda makwaza. Ivangeli rouge cha singalivumi thina rouge. Osala uyosala kodwa nje rouge cha ayifuneki ebandleni ngoba iyasilimaza bazalwane. Nimeze kahle noma ngabe uvukelwa yini endleleni kodwa namhlanje qina umoya uye phambili. Wenza indlebe zakho zingezwa yize bezizwa. Wenza amehlo akho angaboni yize bona. Wenza umlomo wakho ungakhulumi kodwa uyakwazi ukukhuluma. Ngakho ke bangithi lawo mazwi awahlale kithi sonke. Ivangeli lokuthula ilona ezosisiza ngoba uyabona izwe liyaphithizela. Limnyama izwe bazalwane kodwa thina abantu abazolukhanyisa. Ngoba incwadi yisho incwadi ithi laba bayovuka ingabe bawuvukela ekuphileni. Haleluya. Kodwa ke laba abanye bakuvukela ekuphileni bayovukela ebumnyameni. Akuthonaka kuthina sonke esiyothi inkosi subona umbuso wezulu. Abanye bawusala endleleni bengasabona umbuso kaNkulunkulu kodwa ngenxa yezinto eziyokubabamba ngoba abantu bezohamba endleleni kube khona izinto ezithanda kakhulu maqedala yizo lezo zinto ezoxabanisa noNkulunkulu ebesingakwazi ukuyibona indlela. Lithi izwi lenkosi asingayithandi izinto uNkulunkulu angazi ukuyithanda ngoba ngosuku lokugcina ziyozivalela indlela zethu. Kunjengomuntu mase ehambile msana umkhala kakhulu ngoba lithi izwi lenkosi inyembezi zaphendwa zaba ngamanzi abe wawusuya umphefumulo womuntu. Amen. Hallelujah. Isho njalo izithi kodwa inyembezi ziphenduka amanzi nomfula engasakwazi ukuhamba umuntu. Ngoba uNkulunkulu usuke eyisolo ukuthi bengibizelana. Hallelujah. Ngathi ngonile ngoba ngibiza umuntu wami bamthanda kangakezwe hayike hamba ubuyele ezweni. Ingakho abanye ubone nje sebeqhamuka emakhaya. Hallelujah. Ngoba manje wasabadinga uNkulunkulu uma esezenza iningi yembezi akwazi ukubona kahle uvule athi cha ngoba bebemthanda kakhulu abantu bezwe akusho bevule ngowezwe umuntu wezwe lo akabuyele khona akusabuyeleki inyama isise emgodini. Nkosiyami alusuntunta kumoya ke manje uhamba ubanika zonke izinkalo. Amen. Uzoshaya isikhathi sokuthethelelwa bese uyaphela umoya wakhe. Amen. Ingakho bangcwele uzothi kwakulesixokwe la. Hallelujah. Asisekho. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu sedlulisile isigaba sakhe. Sinesigaba ehlobo ezinhle esidlula kuzo. Amen. Amen.
Amen. Aphefumule nje kumukela abazalwane. Amen. Baba. Angilutho nambazalwane ngaphandle. Kwabo. Amen awubekho. Hallelujah. Ngicela bese ngicela uma osizalayo lekhaya naye khona. Belo labazalwane. Amen awubekho. Amen. Lekhona abazalwane. Amen. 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 Singenza intando senze sesivumelekile. Amen. Osiyami. Kanye nawe. Nangiphamisa ukubonga ke mase ngine ekhaya kaBaba ngicela ukuthi engathi ngamandla kaThixo okhaleka no kufanele kwenzeke kube yikhona yilokho engikucela ukudlulisa kunina nokunimukela nje ngiyathokoza imali ngaphansi kwekhaya. Hallelujah. Amen. Kanye nawe. Yeah.
uma abazalwane sebefikile ngibingelela ibhishophi ebusami ngibingelela abazalwane ngibingelela abafundisi nomama ngey'khundla zabo nentsha yasempaphala nentsha yasebhenothi ngiyabingelela abazalwane nonke angijabule kanje ngiswele iy'mpiko zokundiza ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga uma uNkulunkulu engithola kogcina ekuthenini ube nento enje kanje angazi ukuthi ngasho ngithini angazi bafowethu kumnandi ngohlobo olumangazayo empilweni yami angazi nje ukuthi ngingathini ngihandiza ngithini kodwa nani niyangibona niyangibona bakithi ngiyanemukela ngenani kusekhaya wancibilika la ekhaya osengena phakathi uyancibilika siyabonga Amen. I'll back call. Yes, Amen. Ukwenza abazane ngicela ukuthi abazali bami la ubhuti wami phela kodwa uyafana nobaba kumina. Haleluya. Khona abazalana. Amen. Ngicela ukuthi mhlambe bamukele umsebenzi bengawumukela nobhuti omdala kodwa mhlambe awenele. Nkosi yami. Khona abazalana. Amen. Mhlambe ngawumukela umama kodwa mhlambe awenele. Nkosi yami. Khona abazalana. Haleluya. Ulowe emsini wakho ukazalane. Amen. Abekho. Amen. Ngikhona abazalwane. Amen. Take kalma kakhulu ngathi sicela izinto ezimbi. Awucela izinto ezimbi. Uzovule iningi. Nkosi yami. Ngikhona abazalwane. Haleluya. Ngikhona abazalwane. Amen. Ulaka abazalwane. Lula. Ngikhona. Amen. Wazindela abantu. Ngoba nawe angazi ukuthi nakhe. Ngeke ungenazi inkinga zakhe. Ndafisa phakathi kwami ekhaya sengathi ngawafuna ukuphula nokuthi izinto ezikhayo nokubambisana. Nikhona abazalwane. Nikhona abazalwane. Ngiyabonga-ke nami support nje wami wonke kule nto engiyenzayo. Nikhona abazalwane. Ngakenzeka uma wenza umsebenzi kaNkulunkulu ungayitholi support mhlawumbe ngendlela ohamba ngayo. Haleluya. Nikhona abazalwane. Fisa ungenzi ukubuka kwami phambi kwabantu. Ngiyenzela ukubuka abantu. Kodwa ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ngezifiso. Nikhona abazalwane. So ilokho nje kakhulu ngiyabonga kakhulu. Cela ke bazalwane uba ubishop omusa azofika usesendleleni bazalwane. Ukuze umsebenzi ungani. Baba ubishop cela singene session. Sisalinde ubishop ngoba asikwazi ukumshiya naye ufuna sihambisane sonke. Amen. Awube khona. Fisa sine ufuna sibe sinjani siqhubeke. Nikhona abazalwane. Amen. Awube khona. Ngizocela ke ba ubishop umsebenzi engifisa baba sidlule kuwona kule ndawo. Amen. Awube khona. Angithandi ke bhuti omdala njoba ngila ekhaya ningazi ukuthi ngiyenzani ngaseThekwini. Ufuna nazi ukuthi eThekwini ngiyenzani. Uze kusasa mhlawumbe angena iveni ngizoboshwa nazi ukuthi ngiboshelwa ini. Nikhona abazalwane. Mhlawumbe ngelanga ngizofika iveni kuthiwa lo siyambopha. Anazi ukuthi umfana uboshelwa. Kanti ngcono nazi ba ukuthi la lo mfana siyazi ukuthi wenza ukuthi. Amen. Awube khona. Nikhona abazalwane. Ngoba bengicela ke nabishop nasemndenini wami bonke nabazali bonke abakhona. Sicela sidlule kwenye session bazalwane. Amen. Awube khona. Asizukuchitha igazi manje ngoba ngifisa mase wenza umsebenzi wonke sihlanganise igazi. Amen. Awube khona. Kodwa njengamanje bazalwane ngifisa nomndeni wami wazi ukuthi ngiyenzani eThekwini. Amen. Nikhona abazalwane. Angifisi kuthiwa ngingasaqondi kahle. Ngoba kuyenze umuntu ahambe endleleni kanti akaqondakali kahle. Nkosi yami.
amen abe khona mhlambe ngikhona lapho uthi angisikhona leThekwini ngenye into le ngenze eminye imigilingwane ningayazi le kodwa nazi ukuthi ngenzani nikhona abazalwane nikhona abazalwane akho ke ukhona abazalwana abajolo kuhamba nabo amen yabona abajolo kuhamba nabo kakhulu nikhona abazalwane ngicela basondele la baphathi bani zimhlophe umuntu omdala abazana ufuna nasesidalweni sakithi ngingahambi nabo ngokuyise ukuze ngelinye ilanga mabebuzwa kimi kube khona impendulo engiyiphendula nibe nolwazi abapheleleke futhi baningi bagcwele itheka abezanga abanye la amen abe khona nikhona abazalwane so ngicela bazalwane bonke laba abajwayele ukuhamba nabo bazi abajwayele ukuhamba nabo baphathi bani zimhlophe nengubo eyelo inkunkuba iyeke izohlangana lesesikhathi mase kwenza umsebenzi wonke igazi ngoba ngifuna isigxagxama ngifuna senze into ngendlela eqonde ngenzela ukuthi umsebenzi waNkulunkulu ungabi uzothi mase kufika ubishop la bese ngena ngomsebenzi wegazi bese naniza negazi ke bese nizohlanganisa kahle izinto yenzela ngenzela ukuchazela ubhuti noma umndeni wami ngiyathanda wazi bazani ngezana haleluya nikhona abazalwane ngoba ngifisi ngelinye ilanga ukwenza kuyintando yami nikhona abazalwane uma ngisangana kufuna wazi bona kuqala lo muntu njani amen akufuna ukusho nina kufuna kusho bonke hayi siyamazi wenjani amen awube khona yenzela nje babone ngoba ngifisi bangayiboni lento it's a bit nosisibamba busy kodwa bengithanda ukuthi babone babizwe sisibamba abamazi labalajwayela ekhaya bizwe sisibamba bathi kuvela kancane bangisenzela umsebenzi ngifuna babone angithandi bangazi amen awube khona haleluya wena ngicela uhlabelele kuphela into ozoyenza usabuka lo msebenzi nikhona abazalwane kodwa abahlangana ngihamba nani ke mina angizukula ngicela awungishaya umbhobho awunikeze nami ngithola umbhobho la fast umbhobho khala nikeza nami ngithola umbhobho ngiyanitshela nje bafaniswa kodwa babahlangana
chaze sondela labo bazali basebhenodi yini mfuna ngincane amen Moses sibanga ngoba ngena manje ade ngichazela abazali bami ukuthi why esiyaqhubeka manje umsebenzi sayo ngiyobishop kodwa ngiyafuna nazi ukuthi ngiyenzani lapha eThekwini ukuthi mangiboshwa nazi ukuthi ngiboshelwa ini angisho ngizoboshwa kodwa kunzima ukuthi umuntu mawokhe isibano sifaka phansi kwetafula unosibeke phezulu esikhanyisele bonke abantu likhona abazalwane bemfumulo phela lebazali ngela ngiyobuzwa kimi shona phansi senze njani haleluya ngiyabona basebenzisa bonke noma ngabe awuphethe ufuna la amen abe khona amen ma uphuma le nje ebheni ufaka noma uphethe angifuni noma ingubo yakho ngifuna uzela abaye baphelelele abazabaningi nohlolo isimanga abaye bayihlalele abanye bayadansa ngithi weekend abantu bakhonza ukudansa ngeweekend amen nikhona abazalwane abanye bayasebenza abanye abanazi imali kuningi amen abe khona amen into yenza ukuthi bazalwane ngithi ngifisa nibabone kunzima mawusekhaya ungazi ukuthi wenzani bona uqhamuka lezinto abazazi ukuthi usithathani nikhona abazalwane babona ufika lezinto nje badla abanye bengazi ukuthi badla into ephumaphi amen abe khona amen abe khona nikhona abazalwane manje ngenzela ukuthi ke bazali umsebenzi mangiwenza nazi ukuthi kunabantwana bazalwane bangaphansi kwesandla sami angikaze ngibakhokhela imali kodwa uNkulunkulu wakhomba indlela kwase kuyahambeka amen abe khona nikhona abazalwane lami bakhokhela ikhaya la eduzane ufuna libe khona sendelana la gogo lizogugela khona la amen abe khona into engifuna kuwe emzalwane ngifuna uvula umlomo ngifuna ukubona amankanga amen mawungavulezi ngokuvulisa mina umlomo kulula kabili manje sesingena ku level 2 manje ku level 5 ekhaya manje level 2 ufuna ukubona amankanga somanda baba namakona
ekhuphini. Ngizoginqa yoshona lezansi. Ngizohlekile hlala ngizohlala umntana ahlale phansi lo. Ngizohlala phansi ngoba ngifuna ukuthi nje ngizobamba stimfele. Amen awukhona. Angikhathali ngoba ngizobamba uginqa lesikhuphini washona. Sele makosi. Angeke ngasidanga. Oh my Lord.
emthethweni kodwa ziyaphuma ziyangena ziyaphuma ziyangena because ngizobamba steam scale amen awuba khona kodwa because ukhulume lapho umuntu osiriya umuntu ongazona phuma ngizobamba wena ngibona abazalwane thanda impela sizwa amadoda kodwa uma ngabe sewungendleleni ngizobamba steam scale amen awuba khona ngibona abazalwane ngikona la umuntu ozela abazalwane uzeko Abazile egcekela kuphi? Nikona abazalwane. Isuka la kumanje esibhobo sesithakathile la ekhaya. Nikona abazalwane. Manje kuzwa indlela za ekhaya ufunani eminyaka. Ngokusethe ba round ufunani kuphi? Eminyaka. Nikona abazalwane. Amen abe khona. Shilo ngathi mawubona insimbi ishisa iya phakathi. Isibaleke. Amen abe khona. Iyopholela ezandleni. Hallelujah. Angifuni imbonti yami enamamuthi. Hallelujah. Mina ngokushaya kuze kuphela amamuthi finish. Ngoba ngifuna umoya kababa. Amen awube khona. Akunandaba nokungihlilela kwakho mina ngifuna umoya kabani? Kababa. Amen awube khona. Ngifuna sizazohamba nawe uthanda unjani? Hallelujah. Ngikona abazalwane. Ngikona abazalwane. Ngikona. Ngoba ngeli ilanga amanye amalanga.
Mshayela Amen awubekho. Amen awubekho. Ngikhona abazalwane. Shilo wanda seyashisa. Ngizula ngithi. Haleluya. Haleluya. Ngikhona abazalwane. Ngikhona abazalwane. Fulaga ngibekho. Fulaga ngibekho. Ayike senza uNkulunkulu. Amen awubekho. Amen. Ni ngizengijabulisa kakhulu namhlanje. Amen awubekho. Amen. Kunye kwimfihlo yami ngeke ngitshele mina. Nikhona abazalwane. Amen. Nikhona abazalwane. Amen. Kunye ungijabulisa kakhulu emzini kababa namhlanje. Amen. Amen. Nikhona abazalwane. Amen. Nginova. Hallelujah. Amen. Amen. Nani? Nobani. Nikhona abazalwane. Amen. Nginokusaba nje kancane. Nkosi yami. Amen. Amen. Unkulunkulu bafuna ukwenza isibindi ube wathi umbhishopkazi nokusaba nje. Amen. Amen. Funa uma ufuna ukubusa ungathi ungahlupheka nje kancane. Amen. Lengathi ungakuswela nje kancane. Amen. Haleluya. Amen. Lengathi ungakuthintele ke. Amen. Ngeke bekuhlele nje kancane. Amen. Nikhona abazalwane. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nikhona abazalwane. Amen. Manje ngoba ikholo lifuna ukuhlala nje right smooth. Ekumbona uNkulunkulu. Amen. Uqala umbona kubantu uthe kodwa uNkulunkulu wakho bishop yakho. Waza ukuthanda uNkulunkulu. Uthanda yini? Haleluya. Haleluya. Amen. Nikhona abazalwane. Amen. Nikhona abazalwane. Amen. Ingani ngithi ngamanye amalanga. Nikhona abazalwane. Amen. Lo uNkulunkulu ngaba kangiblessanga namhlanje. Amen. Nikhona abazalwane. Amen. Yabona abantu abakhuluma ngegama lakho. Ilanga bazophenduka. Amen. Nikhona abazalwane. Amen. Kusho bona kuqala bethe uNkulunkulu wazwa nawe. Haleluya. Haleluya. Nikhona abazalwane. Manje ungesazi. Uthuswa yini? Amen awubekho. Amen. Yini ekuthusayo? Haleluya. Amen. Konke eshoda kancane nje ngicela ningibambe. Nibambe la. Nikhona abazalwane. Amen. Ngicela mawuzela enkonzweni wenze. Ngingaceli. Amen. Awele jongo. Amen.
Bala kusinkonzo yethu. Amen. Ngibona bazalwane. Amen. Inkonzo yande. Amen. Abantu abadala ngoba ungenabo. Baye abantu abanabo. Amen abekho. Amen. Hallelujah. Amen. Azange bazibale. Siyabonga kakhulu Sokosi. Siyathokoza kakhulu imali esishayela ekhaya sokoza khona phansi. Siyabonga mama ke. Sasikhathela zona sasebenzisa abantu ukuthi ihlale ku sathokozisa abahlali khona phansi Mangikhulela ekhaya mina besiphila kanje imncanyana nikhona abazalwane yabo nje ukubona ngenza njena cabanga ukuthi ibona abafuna ngenze nje amen uthi omdala ngenza njena le phezulu mina amathwasa mina phela nayo yonke into kodwa ngaze ngithwasa ngiyabatshela bengihamba ithi mina ekhaya kithi amen wabekho angisho into eningi ngithi ekhaya kithi haleluya Nikhona bazalwane. Haleluya. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Ngithi kuphi? Haleluya. Haleluya. Anodedela abantu abadala abasebenze kulo msebenzi indawo yabo. Nikhona bazalwane. Ingakho seningena nebhobho seniphume ibhobho zinibambe. Nikhona bazalwane. Nina abantu abasibenda abagijima indawo yabo. Haleluya. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Haleluya. Nikhona bazalwane. Manje labantu abadodosa manje la lezi ngayadodosa lezi. Haleluya. Amen. Ngisamtana mveluze ngapha. Basithi ngingaqabili. Phisa. Amen abekho. Nikhona bazalwane. Ngoba manje kufuneka senze intando yethu. Funa senze intando ngaba uNkulunkulu nedlozi lethonga. Nikhona bazalwane. Ungakhuluma ngethonga nje nilimeme esikahle. Phela nincenge ithonga. Nceba base kubheda impilo ingasavumi amen awubekhona ungakhuluma ngalo kakhulu ngoba kuhamba kahle ungabakhohlwa noma izinto engahambi kahle nikhona abazalwane haleluya haleluya nikhona abazalwane uba thina Amen awubekho. Amen awubekho. Mfisa mina abantu abazongena evangeli namnandi aba noma uyivolunteer noma uyinsizwa kodwa bese kwekho umoya kaBaba noNkulunkulu nethonga. Mfisa mobe isandla umuntu asinde. Amen awubekho. Amen awubekho. Kodwa ngempela mangabe wenza kahle.
Nikhona abazalwane. Nikhona abazalwane. Udedele zonke izinto ungabi nomona. Nikhona abazalwane. Nikhona abazalwane. Mina ngifuna nabaholi nikeza abanye abantu izinto. Ungavumi ukudla wedwa. Nikhona abazalwane. Phakela abanye abantu badle nabo. Nikhona abazalwane. Haleluya. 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 Oh baba ngesaba ngizohamba lowa. Amen.
Ngasiqondela masikule ndawo lisezizana. Suke siyazile ukuzodlala. Futhi lingazile futhi uzochitha isikhathi. Kodwa sasiya masidlala suke sengakajova Angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi amakusontwa nje kube njengoba sisonta. Manje naka amandla sinawo thina sesigugile. Sesibuka nini. Nisontileka namhlanje
khona into ukuyibona ungazi uyazi ukuthi ubone bekuthiwa ngishumele bengizoshumela ukubona izinto ezini ungazi ukuthi uma ungathi uyashumela uzoqala kanjani uzothini bazothini usho kithi umama amen namhlanje nje uma bengingathiwa ngishumela cha bengizoshumela njengokuthi ngiyashumela ngiyabonga kakhulu abantu abami kuzoba nenkonzo yentsha niphinde futhi nangenkonzo entsha ngenze kanje ningabukelana ukubi bukelana nomnjani okuhle wena ube njani ube isibonelo sokuhle ilokho ke ngane zami ishayelene izandla Ngene yami indaba ngeke ngiyikhulume ngokwazi uyalazi iphepha uMagwaza elithi iphepha elithi inkulumo eziwa ezulwini ayaziwa la emhlabeni ngeke ngiluze kodwa Magwaza ngiyabonga abantwana bami umfundisi izingane zami wenziwa nje ngiyabonga lo mqondo omuhle njengoba kusho lokho lo mqondo omuhle abantu abami enwenzile angifuni uba ngincome mina maze ngikundana nokho ngiyanibongela abantwana bami ngiyazi ukuthi akukho ndawo kodwa lamandla enwenzile umfundisi ingane zami uma uye encwadini nginibhekela ngelanga ukuthi ngivese bani ithi umholi uyodlane ubusibezimvu zakhe asikwenzike thina lokho ngoba simswezi asiholi futhi kodwa lokhu nje enkwenzile kuyizinkulungwane ma ngoba kuvela othandweni lwenu niphi umholi wenu amen nangathi uphi umholi wakho uNkulunkulu uyathika kunendlela mhlambe obuzohamba kuyo udibane ukuthi uyahamba indlela uyayazi ukuthi uyahala lapha kuwela ngogodo Kisikhona abazalwane amen ukuthi uyahala lapha kubekwe nje ingodo Obawo ndiyacela uyigcina impilo yami ukhusela umoya wami